afocus encwadini agcina yenza njani afeyila, noma bakudlise ukuthi bakuvale umqondo, wena uzitshela ukuthi hhayi ayikho lento le, bathi hhayi today we're doing a picnic sihlanganisa ukudla. No my friend, I just want you to taste this ngoba ubonile ukuthi ukhaliphe kanjani, uhlakaphe kanjani, Fakele kanti ufuna idliso. ukukuvala. Yo. Abantu baney'nhliziyo ezigobekile mkhulu. Abantu mara ngifuna ukuthi kini kunamadliso amaningi. There's many ways to kill a cat. Just like emnyangeni, there's many ways ukuthaka izinto. Angeke ngithi mina ngalezi engizithakayo mina ngiyakhona ukukhipha wonke amadliso, kodwa basically ikhona imithi yokuthi wena uyiphathe imbizo nayo ususpecta ukuthi udlisiwe uvese uyiphuze ukuthi lento ishabalale emzimbeni. Always have it handy on you ngoba wazi ukuthi bayokudlisa nini. Wena ulokhu uphupha uphakela i-KFC uzitshela ukuthi yo, I've got the munchies this morning bro. Yes. I had a dream I was eating Nando's. I'm gonna go get Nando's. Kanti bebakushaya. Yo.